Ake ngibingelele, doors are open, iminyango mayivuleke. uDlamini lo umthandazi useMpumalanga. Ngisekhaya namhla kagogo eSwatini. Njengoba ningibona ngime la ngimendlini kaRondo wakagogo. Wayethe ngimcela ngimakhe ePhusheni. Ngibukele khona ekhaya. Nje mangifika la ngifuna ukuthi nje kukho lapho kunento khona ingahambi khona kahle, especially njengendlela iya emathuneni. La ngabe khona abazali bami, ubaba nogogo nomkhulu lapho babekwa khona. Sengiyabona ukuthi ngathi akahambi kahle. Sinomena indlela yemathuneni ufuna ibe clean. Hayi ngoba kunjani because kwabekwa ini abazali bami. Indlela yaNkulunkulu eclean, ihlobile futhi. Yebo indlela eya emathuneni la ngabe khona abazali bami ingcolile, akuhambi kahle. Uma kungenzeka kuthiwa icingo liyakhanya ukuthi liyawukhala ngemalanga bavuse bayawuhamba phi mase babuye ekhaya bahambe mina akuhambi kanjalo. Ngibukele khona ekhaya ngicela udaka yonke indawo njengamanje. Bengiyikhandla, bengisebenza, bengilungisa ngendlela efanele futhi angidinga ukubhadala, ngidinga lutho futhi ekhaya kusekhaya kwagogo la ngikhona khona. Ngithi kuwe mbukele khona ekhaya, doors are open, iminyango ngiyivuleka, doors are open, iminyango ngiyivuleka. Yini yonke enenkinga iminyango ngiyivula manje, doors are open. Njengoba la ekhaya kwagogo ngathi lo kagogo ngifuna uphele mbukele khona ekhaya. Ngisho ukuthi hayi namhla ngila esontweni, namhla ngilala umuzi emakhaya la ngisebenzela khona, namhla ngisekhaya kubaba ozala ugogo straight khona njengamanje. Ngizothi kini doors are open. Ngizobuya namandla amaningi kakhulu, ngizojika namandla amaningi kakhulu khona ekhaya. Into ngayiphiwe isegazini, ngumthandazi mina, ngisayona futhi ngithi mina ngiyovinjwa eRussia, ngiyovinjwa khona, ngiyovinjwa ulwandle. Ngendlela isipho sami ngisithemba ngakhona, bakithi bathemba ngakhona. Leli themba basekhaya, themba siphuma mina. Ekhaya kusekhaya mbukele khona ekhaya, doors are open. Ekhaya kusekhaya, ekhaya kusekhaya mbukele khona ekhaya. Ney'mpande ukuze isihlahla sibe namandla, iy'mpande kufuna zibe endaweni e-right, donsa kahle amanzi, donsa kahle ukushisa. So ngithi kini ukuba khona emakhaya ngithanda kakhulu, sizonikhulekisa futhi ngizokhuleka kunye nani. Into ezingathi zizawuhamba kahle, kholelwani bese ngiyathemba, doors are open, iminyango mayivuleke. Ngisekhaya kwagogo ekhaya eSwatini. Awu DR Nyama lapha eDurban, sawubona DR Nyama, sawubona mfowethu, sawubona dokotela wami, Nkosi ibusise mfundisi wami, Nkosi ibusise khehla lami DR Nyama. Ibandla lakho lande kakhulu, ibandla lakho DR Nyama. Ngizwile usho kulayo futhi hayi ngibingelele ibandla engikhonza nalo. Elakho ibandla ulibingelele umkhulu, utshele ukuthi ngizawufika ngizokhuleka nawe. Sisala sendlule ekhanda mfowethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sazane via ema-internet singakaze sabona face to face. Ngithi uNkulunkulu akenze umusa phezu kwebandla lakho nakuwe, zakho zande, zakho zikhanye, sawudibana mkhulu, udibana khehla lami. Ngoba iy'hlobo uzakhela yona mbukelo khona ekhaya, bathi iy'hlobo uzakha ekhambeni, abakini bathula phambili, akusibo labo abazalana kuphi ngokwenyama. Uthi Inkosi imbusise, doors are open. uDlamini umthandazi uthi kini, uyanithanda nonke. God bless you.